phakathi kwaDuba no Velebhayi ngize ngasho second half ukuthi ube ne shot on target lo Da Silva ungazange azabe une zero shot on target labantu ayikho into asabazoyenza kwiCAF kunjalo kungathengi kunjalo futhi team mayizolidwa abanye abantu abangakaze badlali omunye umuntu ongakaze adlala ibhola kube uye othatha ama decisions amakhulu indaba ingalikhujana uMcCarthy uke waba namajaqamba nani ayikho substitute ngangayisho lento ngathi if I defense Chiefs iba namajaqamba nani kukhona noMiguel akekho umuntu ozo substitute labo bantu I defense igcine ibe right lo ngcobo bafakwa because bayadunguzela ukuthi sizofaka abantu well bakhona oSirino bakhona olokujana oVelebhayi noma uVelebhayi kungasi umuntu omakayo oyi attacking winger kahle but it's better than ukuba khona ungcobo amane kuthiwa I-team iyazenzela eswini but iyazenzela kuma winger of which azo increase scoring opportunity because into ebalekile egamini you can 100% defensive njengesikhukhuni but uma like langena igoli ngakuwe ubani ozokushayela igoli ngoba wena strong kwi defense angiyazi nje lento lena ecatshangayo ayithenganga iChiefs izodlala umuntu ombonayo ukuthi ingubo zodwa aba bezi